22 July. Nali-ke le parish lami liqeda ukulidontunja manje seliyaqala ukucapha. Asesinothisa ukuthini ngeke lishone phansi, wabona ngoba phela okunye uma kunosisi liyehla liye phansi, alibola likhona, alibola likhona. Sibone ukuthi ngeke lehle mase livuthwa liye phansi. Okay, hhayi baphila abantu njengoba ngishilo-ke ukuthi luwusisanyana nje, luwusisanyana. Kodwa-ke hhayi nakhu bandla ngivuka umlomo wami, hhayi awunuki into embi, kodwa ngizwile ngisanda kuvuka futhi kukhona lokho engikushilo komagundane, wabo lokho komagundane engathi uma liqapha komagundane. Hhayi ngikuzwile kancane ngivuka, kodwa hhayi akuyona bandla into embi le ngoba bafaka lezi zinto abay'khipha emlonyeni. Uyayibona futhi nayo le mpuphu ukuthi yindubala yehla mawala. Ngiyiphekile izolo, okwesibili namhlanje, ubone seyinganani. Ngisazophinda njengoba kuyisekuseni uba uqeda ukushaya u-7 manje, ngisazophinda ngilipheke futhi. Wayibona ingakanani, kusho ngizopheka ngizophinda ngiyipheke, phinde futhi ngilipheke ntambama selishona. Ngilipheka thathi cathi ya kuzosala imbijana engizoyiqedela ekuseni kusasa. Hhawu ushukela kona sekhona impela ngoba phela ngibuye ngiwukhume nawo ushukela, kodwa hhayi wona usekhona. Iwona-ke engathi hhayi awunankinga ngoba bayitshela ukuthi ngizothatha lo brown. Ngibona-ke soke siboneke le parish, ake sibheke u-22 namhlanje, 22 bani kuseyiwona bandla uJulayi, uLwesibili Tuesday 22 July. Hhayi libi bandla, iwedi hhayi libi, yothi ngibakhombisa semnyango abantu, libi. Wabona nje ngathi kusesekuseni, libi ngempela ngoba akubonakali futhi kahle, kumnyamanyana kuqhumqile ngathi ilanga lethu, yebo-ke. So-ke njena baphila abantu, sobonana during the day ngoba mase ngizophinda futhi bengifuna ukwenza abantu babone kahle. Hhayi kona alinuki lo sisi ongaka ngoba nakhu namanje lo Ntwizo ngisho ukhuluma, njengoba ngikhuluma manje ngabe ngizwe usisi nje umubi. Okay, hhayi baphileke abantu 22. Okay, nakho okunye idle lona le parish izolo ebusuku nje kade ku-21. Isashintshana isisu, ngiyabona mhlawumbe kwenziwa na ukuthini, athi ukudla bekusuke kungekho egazini, bekusangena mhlampe ngemithambo yegazi, wabona sakuxokozelana isisu, bese ngithukile sangishintshela yaya-ke le ndoda ethoyilethi. Ayiyileke manje izolo bekuwobani, bese kuwo-7 kanje ebusuku. Sangixokozela sengithukile ukuthi lo sisi walabantu, wabona. Alontunja-ke hhayi ngaya-ke kusho ukuthi njengoba kade ku-21 izolile-ke le ndoda sekuwukwesi-4 kuJulayi, isiye ka-4 ethoyilethi kulo Julayi. Soke sibone uJulayi ophile kangaka, khumbula ukuthi yagcina mhla ka-16 kade kuwukwesithathu. Yayile kwakuwumhla futhi lapha ngathi umhla ka-12 la kwakuwesibili khona, yaqala mhla ka-5. Kusho ukuthi izolile-ke bekuwumhla ka-21 okwesi-4 kuJulayi, isiye ka-4 kuJulayi. Sikhumbule ukuthi ngoJuni iye ka-8, kuzoba uMeyi yaya ka-10, u-April iye ka-7. Hhayi soke sibone uJulayi ophele kangaki, soke sibone. Okay, hhayi baphila abantu, phile sebephila. Nje sekudlule no-30 minutes, hhayi selilungile. Nayi-ke wabona-ke le nto ade ishilo ndoda, yabona nakho okwehlayo kancane, kodwa lona onyala no-Ace ngeke behle kanje, yabona selithe ukwehla. Singaphandisaza lona ukuthi lo sisi wabo bawufakile, kodwa-ke le nto ayinalutho-ke into ezoyidla, ayikho into ezoyenza. Lo sisi engikushoyo ilo ngathi bekuhamba egundane phakathi, ngathi bekuhamba amagundane, wabona. So hhayi kuseyiwona-ke u-22. Soke sibone, ngizoliphinda futhi emini leparishi, soke sibone ukuthi le ndoda kophela inyanga iye kangaki, njengoba isiye ka-4 njalo kulo Julayi. Yabona-ke ukuze izodla leli iphinde, njengoba isazophinde elinye izoke nje iphinde futhi iyishuthe-ke ivele-ke ukuze ibonakale ukuthi ilakheni le parish, njengoba izwa lokho amagundane ukuze ivele ibonakale kwividiyo ukuthi bayazama uyifaka usisi onjani. Okay, baphila abantu ngizoyishutha nje during the day ngoba kusedark manje. Okay, baphila abantu, yiwona-ke u-22 namhlanje, 22 bandla on 22 July. Isithi ayike ivele nodi siliphindile ngeparish, ilidlile izolo intambama njengoba kade lenza ngabo-5 yadla bandla. Yajikela isisu njengoba ike yazama ukuchaza kusenyanyana ade sala isapheka lona iparish. Yabona jikela isisu, idla yona le mpuphu njengoba ngisho nje le mpuphu engiyitholile izolo u-500 gram lo ngutholile. Ilo super white nayi la duze kwami, super white lena. Ayi
Uyabona ngathi impuphu nje vele iyona phela eshibhile manje 14.99. Isikiphi sakhona sisekhona 14.99 anaso nesikiphi sakhona sisekhona. Ngeke ngasiveza-ke zola sikhona futhi kulama video. Ngibona. So yabona nje ngaphendukela isihluku, sangiphendukela isihluku. Hawu mina nganethemba lokuthi hayi vele-ke ukudla bekungekho egazini mhlawumbe kusangena ngamathambo egazi angena ngoba ngishiseliwe lapho ngisalidla vele lashisa phela. Shiselwa ngathi ngaqimba sengiliqedelela ngaqimba. Hayi emva kwalapho hayi ngase ngiqedile ngaphela isikhashana saxokozela isisu. Hayi ngayakile-ke bandla izolo umhla ka-21 kusho ukuthi siye ka-4 kule nyanga uJulayi. Siye ka-4 bandla toilet soke sibona uJulayi yophela iye kangaki. Ngithi-ke uyabona lo sisi ngathi bekugijima igundane noma ngivuka nje ekuseni namhlanje ngiyezwa ngisavuka nje ekuseni bekubani ngo-3 ekuseni ngiyezwa umlomo umunuka lokho egundane namanje njengoba ngikhuluma ngiyezwa futhi ngathi nje bekugijima amagundane kodwa alikho iphunga elibi engathini ngoba phela lokho okunye okube bekufaka ngathi bebefaka nemvungunyo yabona empupheni faka imvungunyo phela bese bakhulume labantu bethi hayi sibaningi ngagcwala iphakethe lempuphu yabona bengathi bafaka lezo zinto yabona umlomo unuke kabi wabona manje ngizwa nje sengathi igundane. So-ke njena hayi sangiphendula kanjalo-ke hayi kube inhlanhla ukuthi-ke leso sisu singiye kanye mhlawumbe songikhipha ubusuku bonke. Hayi emva kwalapho-ke sengilidlile manje ekuseni ngizwa iwona lo sisi engiwusho wegundane. Hayi kodwa ngizoke ngibacuphe ngani funa ngifike khona futhi ngivele ngithenge inyala engiyaziyo inyala noma impuphu engizaziyo. Funa ukuzizwa ukuthi nazo bazofaka nesiso njalo ngisazobacupha kanjalo akubayeke. So-ke nje sengiqedile-ke leli ngizophinda elinye futhi manje ngiqeda ukushaya past 9 manje kuseni sasekuseni bandla. Ngiguqubele njengoba ngishilo ukuthi kuyabanda ngibuka lapha eminyango kuyabanda impela. So ngizophinda ngiliphinde ngoba sengilidlile manje qeda ukushaya past 9 mhlambe ngobani asithi nje mhlambe 10:30 kuya ko-11 ya qala ngilungiselele elinye ngibona ukuthi kanjani futhi lelo bese kuba intambama ngiyozwa nami phela umzimba wami ukuthi ukanjani. Yabona le ndoda kodwa mayibhekakala khona okushintshakele ngoba phela lezi zinto abasakha zona njengoba befaka labo sisi khona izinto abasakha zona ngaze angiyiboni kahle. Izolo engathi bengimuhle kodwa kunalokho izolo engathi bengimuhle angiboni kahle kodwa babuke phela nabantu ngathi izolo bengimuhle kunalokho. Hayi ngiyiboni kodwa-ke mhlampe okwenziwa ukuthi kudakhe mhlampe ilanga alikho phela izolo bekunelanga kulontonje kodwa hhayi angiboni ngishintshile kangako. Zoke siyibone masiphelile ukuthi ngizowakheka into kanjani. Hawu bandla sabheda-ke nelona le voucher yami ngiyilindile hhayi angazi ngicathi isa-process-a kodwa ngiyabona ukuthi hhayi iya-process-a ngobani noma ngilinde i-airtime ngoba nabo airtime bathatha airtime-ke ithatha 5 days noma ngilinde airtime aba imvela kancane ama-survey awangeni ngiyabona basa-process-a yona njengoba engangeni nawo lama survey khona ngoba ngeke ngithi ngisalindile ngiyitshela ukuthi hayi iyothi iphuma sengiyihlanganisile enye imali. Hhayi akathi ukuncipha nawo ama-survey angaqhamuki uma kukhona esa-process. Angazi ukuthi into yanini kodwa mhlampe kusasa-ke angathi mhlawumbe izongena kusasa mayingena kusasa futhi uzobona ukuthi ingena nini kodwa malishona ingenile nje namhlanje showcase ekuseni funa ngivuke uma ukuthi ingena kusasa-ke futhi sengiyobona noma ngiphume uLwesine kuzodipenda-ke nje ayikaphumi bandla leya voucher ngisayilindile kodwa ngizophusha ngole-operation ngiyalidla namhlanje kusasa ekuseni vele izobe liphela ileyo-ke i-ghost ya mayiphuma nje kusasa hhayi ngingaphuma ngoba ngivele ngizobe ngingasenalutho. Hhayi iyobona itholani leya ndoda. So nje ngizama ukusho lokho ukuthi ilezi zinto abasakha zona soke siboneke nje mase ngiyiqede nya ukuthi yini laba abazama ukungakha yona. Yabona labo sisi nje phela bayasakha labantu ngeke wazi ngathi umuntu esakhula abasibiza ngemfene. Ngeke ungafani nemfene udliswa amasimba yabo ukhuliswa ngamasimba ngeke ungafani nemfene yabona. So-ke njena baphila abantu hhayi ngenzela ukubona ngizobe sengiyibona nami ukuthi ngiyibuke kahle nami. Yebo-ke baphile-ke abantu le ndoda-ke njengoba ishisa ka-4 kule nyanga kaJulayi ethoyilethi seka-4 bese kuba ilizolo ngigcina izolo kodwa ngiyezwa-ke futhi namanje yabona njengoba ngisalontonja ngiyezwa ngiqedele iparishi angazi ukuxokozela ngoba phela hhayi omunye umzimba la ufuna ukuhlala usisi uma uhlala usisi ufuna ngiyezwa futhi ophela iparishi kuyenzeka futhi mhlawumbe ngiye namhlanje angazi kodwa ngizo-update uma ukuthi ngiyile ngakhona.
So-ke nje baphila abantu hhayi khona nalokho okunye angikutholanga kahle kodwa-ke kuyibona lakhaya angikushi futhi nje nangempilweni ukuthi nje abantu abadla kamnandi mina ngisho ngadla kamnandi indaba yakho leyo mina ngingena kuba awufikanga nami emhlabeni yes awufikanga nami loyo njengothi uyazi awufikanga nje nami usho kahle kamnandi udlekani ukudla kwakho lokho kunaloko kudla izinto zicikwa yini ngisho ngidlula mina behleli ko-McDonald ko-Steers kobani angiluke ngibukana nabo mina engathi ngiyabahalela izinto abayidlayo wabona. So-ke nayo i-afro nginayo khona omunye engamuzwanga kahle okanje hhayi mase siye entweni eningi akayilutho-ke nje kumina nje engaluke nje ezenze futhi akasoze adube ngoba khona nini lana egemini ubona ayangizwa nali i-afro nginayo-ke angibukeki futhi njengebhabhunu yilokho phela nanithumela amasiva phela uma ukuthi sifake indaba zolokho ngeke njengebhabhunu nayo i-afrikhona hawu soze nje kudume hawu ngijwayeli kabi mina hawu gcina konyoka lokho. Okay lento-ke engizama ukuyisho-ke hhayi le ndoda-ke nje iyancenga futhi ikhululekile nayiveza ngathi nakhu iyasho iphusha ngeparishi nali iparishi layo nawushukela wayo hhayi akekho nje umuntu engamahaleledla wabona ayikho nje umuntu engamahaleledla mina fune kudla kwanja mina wabona kokudla nje kubhekile emntwini usho ngadla mnandi kanjani kumina hhayi ngomunye umuntu-ke angaphiyo ngiyaziqhenya futhi ngemina. So-ke nje nahaba wema so abantu baphile-ke soke sibone bona hhayi abalandeli bami hhayi baphile abalandeli bami hhayi umlandeli bami u-right munathi nca u-right bese zisho ePitoli-ke lezo u-right komahostela u-right okay hhayi-ke baphile-ke abantu ngizozama ukuthi update bani 7 minutes sizozama ukuthi update nje makuphuma le voucher abantu bazongibona kahle ngiphumile nje ngizozama ukulanda zona lezi zinto kuba nayo nale oniyo espire ngesonto elizayo le ngisho ukuthi funa ngiye kwenye restaurant esedolobheni ayikho la e-Eden Mall hayi nayo espire ngesonto elizayo abuya espire-ke lawo mangingayanga gcina ngokuqwamba. So ngizobona-ke njena ukuthini lelo ingena nini bandla ngisayilindile ukuthi ngizama ukwehlisa la ngibotha kukho khona kusewona bandla umhla ka-22 ukwara to 1 manje njengamanje nayi le ndoda-ke isiqalile-ke isiqale ukuphinde lesibili-ke le parish ukwara to 1 hhayi njengoba ngisho iparish phela umzimba uyakutshela umzimba ukuthi hhayi uthukuma kancane ya bekithi ngizolenza nthi khumbula ekuseni ngithengi bekithi ngizolenza kwara to 11 kanje ngo-past 10 kako-11 hhayi ngizwile lapho ukuthi hhayi ngisasuthi ngisenamandla. So le ndoda-ke isiqala ukubeka leli lesibili-ke izobona kodwa izoqedela kusasa nakuko futhi iyajabula le ndoda izinto zayo ziyalunga njengoba disho ingenile bandla ivoucher yayo ingenile iqeda nje ngena 3 minutes ago. So ngoba nayo le mpuphu yami esekhona njengoba ngisho-ke kuzofuna ngenjani kodwa ngiqede la kusho ukuthi kusasa angizophuma ekuseni cha mhlawumbe ngizophuma ngoba ngizolidla ngoba hhayi ngicashe okokugcina manje ngoba umzimba wami uyangitshela sengizovuka mhlawumbe ngiliphinde kabili ngoba iyabona lesele ngicathi ngisangenza kathathu iparishi. So ngiyacabanga-ke ukuthini mhlawumbe ngizoze ngiphume ngawo lesine ngicoshacoshe into engingazidla ya ngizolonto nje nane-battery ifuna ukurana out. So hhayi le ndoda izodla le parishi-ke manje bese iyalala izovela ilala hhayi ingenile-ke ivoucher yayo yajabula le ndoda njengoba disho-ke ingenile hhayi sizolonto njani izokwazi ukuthola nje ukudla okuzoyiphusha kuphela inyanga wabona. So ngizobona ngiphuma nini kodwa nje uma ngiphuma kusasa ngizoba-update abantu ngoba ngizophuma ekuseni ngoba ekuseni ngifuna ngivuke ngipheke lona iparishi ngingayishiyi le mpuphu ukuze kuvele ukuthi ngakhekeni yabona ngifuna nje ngibonakale ukuthi ngakhekeni ngoba vele hhayi namhlanje kuyalokhu kusasa vele hhayi ngeke ibe khona nomkhizwanyana kodwa ilanganyana likhona kusasa angivele ngiphume nje ngolesine la kungconywana khona kodwa futhi lesihlanu asekhona futhi nge-weekend amakhaza akhona khona ubusika buya ngokuvalelisa phela Agasti September zokungasekho hhayi ingenile ivoucher yami baphila abantu ngiyajabula okay hhayi baphila abantu ngiyajabula ngokuthi sezophela nenyanga ngikwazi ukuyithengela into hhayi ngizothenga-ke kulokhu mhlawumbe
ngizobe ngigaxe wona futhi u-12,5 wami ngizama la egxalabeni ngizobe ngigaxe wona mhlawumbe u-12,5 yafuna ngithenge ngidle ngeke ngibuyise amandla ngishaya nama-push up ngishaya nama-push up ngibona ukuthi angisalothola ithuba lokuthi mina ngingaluke ngigijima ngethaweni ngivuke ngala ngihlala ngakhona ekuseni ngiye khona isikole engingaya kusona ngigijime egrawundini vele ngigijime egrawundini ngigijime ngibuye ngigeze mhlampe ngidle nje la ekhaya ngilo uma ngethawini ngigibele izinto zami mase zi-right sazogijima leyo nto ishaya i-push up iyona-ke into elo ukuze nje uma kukhona oyibhayizelayo ayisheshisele le ndoda ayasheshiselana-ke le ndoda umuntu uma eyibhayizela kodwa isilungu afuni ukubhayizeleka so-ke hhayi ingenile ivotsha yami hhayi ngizobona ngiphuma nini abantu baphile abantu 22 bani sewona uJulayi ikhumbule-ke siye ka-4 lo Julayi siye ka-4 ethoyilethi so soke sibone ukuthi uJulayi yophela iye kangaki hhayi nakho izodla okay hhayi baphile abantu baphile sebephila sobona nakusasa ngicabanga ngizo-update kusasa ukuthi ngenze njani baphile abantu right.